Kulaka kulona ibusisi konke nje okwenzayo kube impumelelo kuphela kama kuphawusana le channel nje ufika uqinisekise ukuthi kubalekile uya subscribe ya like ayiba yilunga le channel uma uyilunga le channel ke kusho ukuthi usumuntu who's willing voluntary ukunikela ngemali engango-9 njalo ngenyanga yabo kuliloko nje kuphela uma uyilunga le channel okungukuthi uma uthanda ukunikela ngokungaphezulu ungasebenzisa i-account number yabona lapha imiliyoni so kusho ukuthi isuke kuyinto esukuvela othandweni yabo sibheka la udouble kaGugu Nkosi 4876 Gugu Nkosi 4876 uthi ke ngiyabonga pastor mina ke ngiphi ex yami icula uhappy birthday yenza iVN kodwa ke ingathi yabhimba impela ngathi iphethe umphimbo ubhimba uxabalasa ubhimba ungakwazi ukucula ngendlela efanele ukuba out of tune yeah so ucula kabi ucula uxabalaze yeah so uphupha exactly icula kabi so mina ngifuna ukuthi ngithi uma uphupha ucula nake singakusho then if lento le esiyishoyo ukuthi uma uphupha ucula ubhimba kusho ukuthi umuntu ongakwazi ukuzibekela udaba ngendlela efanele nomuntu uyabona should you can't express yourself very well uyabona then should uphupha umunye umuntu ecule exabalaze that means take the information yokuthi uma ucula uxabalaza that means akwazi you can't express yourself very well apply lo umuntu loya futhi njengamanje ubuzela iboyfriend yakhe yes iboyfriend ex so then mina ngizoyikhuluma ngithi direct ukuthi uma uphupha ucula ubhimba kusho lokho but then wena uma uphupha umunye umuntu ecule ibhimba apply le nto le kulo yamuntu lo munye so number 1 nasesithi ke uma uphupha la ucula sithathe njengopholo kakhulu uma ubhimba ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeke umuntu okhathazekile kodwa okuthola kunzima ukuzwakalisa ukukhathazeka kwakho komunye umuntu ngendlela eyamukelekile nefanele ngenzeka singathi thina uyahluleka lo usukuhluleka ukuzikhulumela ngendlela efanele uzwakalise lokho ukukhathazeka osukunako yabona ngendlela efanele 2 singathi thina uma uphupha ubhimba komunye kungaba uphawu lobuma ubhimba olushuthi noma lusho umzuzu ozofika wokululazeka nokuphoxeka ngenxa yokwehluleka ukuba mnene komunye umuntu 3 noma sithi 3 uma uphupha ucula futhi kungaba uphawu lobi futhi uma ubhimba lungabe nje lusho ukuthi empeleni kunesikhathi esibi seyibhadi neshwa esizofika ongenakusigwema kodwa isofika ngenxa yakho yayibona asifale ngokuthi 4 uma uphupha ucula uphawu lobi uma ubhimba phambi kwezethameli lusho ukuthi kumele uqaphele amagama ongasuwakhulume ngoba ngase akulethele ihlazo noma ukululazeka noma ukuhlambalazeka yayibona kodwa nje all in all in a summary uma uphupha ucula kabi ucula ubhimba isho lento umuntu ongakwazi ukuzwakalisa ilaka lakhe ngendlela efanele ngesikhathi esifanele ngendlela yamukelekile yayibona kusho ukuthi noma uluphu udaba olusuke lokukhathaza noma bisiphi isimo esuke sikhathaza noma nje ngabe unomuzwa othile ofuna ukundlulisa komunye umuntu kuba nzima ukuthi uwendlulise lowo muzwa ngendlela efanele neyamukelekile yabona indlela osuke uzizwa ngayo ngaso sikhathi leso ngaba indlela osizwa ngayo ngesikhathi ngesimo esithile noma ngomuntu othile kodwa ugcina usuhluleka ukuzwakalisa kahle lowo muzwa wakho ngalomuntu noma ngaleso simo leso yayibona siyabonga be blessed.